Bekunengane yami yomfana beyingafuni ukusebenza, kodwa ngokusebenzisa usawoti ngithi azigqume zigeza, azivumanga ukugquma zigeza. Ngase ngifake emabhakedeni phakathi siphuze ngawo itiye. Namhlanje iyasebenza, ngayenza izinsuku ezimbili, kwesithathu bayifonela. Ngilibonga kakhulu ugcobo lokababa uNdlovu. Sebenzisani izinto zikababa uNdlovu. Ngithenga ikhalende la ekhaya. Bekunomuntu bengihlupha kakhulu mina. Ngingamazi kanti umuntu womndeni wami. Kuthe ngelinye ilanga kwaduma izulu ngonyaka ophelile. Lithe meliduma izulu ngalithatha ikhalende likababa uNdlovu bese liwile lapha phezulu. Ngalibeka la ngakusofa, ngaqondanisa nje nami ngakusofa. Lo muntu lo ogila imikhuba wazohlala kuloya sofa, ikhalende likulo sofa. Izulu lacisha lamthatha abazalwane lamtshinga phandle. Hayi ngibonge kakhulu ngoba ngeke ngize ngilule sesithi isikhathi, ziningi izinto engayikhuluma la. Ekhaya thina ukudla bekungahlali, impuphu konke bekungahlali ukudla, kodwa ngama-product kababa uNdlovu namhlanje ukudla kuyahlala, nemali endlini beyingabonakali. Uthi ungayisebenzisa nje uyibone seyiphelile, ungaboni ukuthi uthenge ini. Namhlanje iyabonakala uthi noma uyisebenzisile ubone ukuthi usebenzise ini. Mina ngifike la ngonyaka odlule, kwakuyi-9 kaNovemba mangaqamba amanga. Ngafika ngathenga ikhandlela, ngabika ukuthi ngabuza kubantwana babedayisa ama-product ukuthi yini engingayithenga engasiza abantwana bami ukuze bathole umsebenzi, ngoba lo mdala ugrade ngo-2016 kodwa bengaqashwa, kodwa manje useqashiwe uyasebenza ngekhandlela eli-green. Ngaphinda futhi ngathenga nekhalenda, ngathenga noswayi. Ngangiphathwa zinyawo, ngathoba ngazinyawo ngalokhuzana ngachela egcekeni. Kwakunemvukuzane ke egcekeni isihlupha, ilizungeza nje igceke imvukuzane, kodwa manje isiphumile yahamba. Ngaphinda futhi kwakuyinkonzo yetshe, ngathenga netshe, ngakhuluma-ke ngalo ngoba ubaba uNdlovu wayeseyalile ukuthi asenze njani. Hhayi ngafika ngenza, hhayi ngiyabona kuyakhanya bazalwane. Ngizocela ukudlulisa ukubonga kubaba uMphostoli baba uNdlovu. Seziziningi izinto engidlule kizo, iy'ngozi zemigwaqo, ngacishe ngaginqika nemoto, kodwa ngokubaba uMphostoli baba uNdlovu ngasinda. Ngiphinde ngibonge futhi kumbaba uMphostoli baba uNdlovu, ngoba uMphostoli baba uNdlovu ngiqala ukumbona eGoli endaweni yase-Civic Center. Ama-product akhe bengikhona ukuwathenga eJimistini. Ngibonga kakhulu emafutheni lanabomvu, iwona akhonile ukungisebenzela ngoba umama wakwami benenkinga, kodwa ngalokhu ngumgqugquzela ukuthi akafuthe ngama-product kababa uMphostoli baba uNdlovu. Wazikhipha zonke izinkinga kade enazo, ekade mina ngingazazi, eyifihla zonke, ehlale ehlale engazikhulumi. Angazi noma babekade bemvalela ukuthi engakhoni yini ukukhuluma. Bengisacela-ke baba uMphostoli baba uNdlovu ukuthi kuqhubekele phambili nokunye okwenzekayo empilweni yakhe, ngoba bamfake izilwane, kuqhubeke futhi kuye phambili ngoba ushintsho kumanje angakaliboni. Ngicela niwathenga ama-product kababa uMphostoli baba uNdlovu, ayasebenza kakhulu kuzo zonke-ke izinkinga. Ngiphinde futhi ngicela ukubonga uMphostoli baba uMphostoli baba uNdlovu. Ukudla mina bengakubona endlini, bengikuthenga ukudla, kutholakala ukuthi ukudla kuhlala endlini. Ngiyiphatha imali kodwa ithola imali ayihlale ephaketheni lami, iyabaleka. Kodwa ngaya kubaba uMphostoli baba uNdlovu, ngafika wangikhulekela, ngabuya ngaya endaweni yaseJimistini, ngafike ngathenga ama-product, ukudla kuyahlala. Kwaphuma igundwane elinomsila ongaka elalikade lithatha ukudla kimi, kwanele kwaphuma lelo gundwane lelo, akuphindanga ukudla kwahamba kimi, ayiphindanga imali yahamba kimi. Ngibonge kakhulu.